ngazi ukuthi wena engizwe kujeleni ngenhliziyo yakho. Kusho ukuthi sonke lesikhathi kuphela. Ayanda. Ayo. Ngikwenze njani? Mana ngiyeza lapho. Lapha. Wayithi Volani. Ngikhuluma ngeke. Kushukani, daktari. Ano kufanele ngiyenze? Piphisane Foma. Yosolisane wena. Kufanele ngiyenze? Ngiyasivuka. Ngiyathola ngikabatele. Ngiyabonga Nkosi. Khona babe. Ngikabatele suka phano. Kumele ngihambe nawe. Sanele. Kumele uhambise umndeni wami ekhaya. Kumele ngihambe nomfana wami. Nkosinathi, vula umnyango. Kasi! Bulong! Kasi abuya!